Uyingane wethu ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzonke iy'ndawo la kuzofika khona le video. Kuvela iy'ndaba zokuthi ungaphansi-ke kweso lamaphoyisa esibhedlela, umculi kamaskandi osola ngokuzama ukuthumba ingane nokuzama ukubulala umphakathi. Lokho kuvezwe ukhulumo lwamaphoyisa ase-Gauteng, u-Lieutenant Colonel Mavela Masondo ngokwesitatimende esikhishwa amaphoyisa ase-Gauteng noma-ke eGoli. Kuvela ukuthi-ke noma-ke sithi lo mculi uhlaseleke isiqashi ofuna imali yerenti izolo ngesonto eSwanville eKagiso, njengoba-ke kuthiwa unezindawo eziqashisayo. Okuthiwa uma engayitholi imali yakhe wase-ke ethatha ingane yeziqashi eneminyaka-ke emibili ubudala kulona-ke owesifazane ohlala-ke kule ndawo oqashile. Wayifaka-ke emotweni wathi uhamba nayo, athi amaphoyisa lesi siqashi kuthiwa-ke sikhale sabiza kumphakathi. Okuthiwa uma-ke kufika umphakathi noma-ke wase-ke ekhipha isibhamu lomculi noma-ke wadubula ebhekise-ke emphakathini, okuyilapho-ke umthelekele khona. Kanti kuvele ukuthi uvikelwe amaphoyisa olakeni lomphakathi wahanjiswa-ke esibhedlela esiseduze-ke elimele kanzima ungaphansi kweso lamaphoyisa okwamanje, okusho-ke uColonel Masondo. Athi-ke amaphoyisa amvulela icala-ke lokuzama ukuthumba nokuzama ukubulala, athi alinde kalula bese-ke achajwa. Ngiyafisa ukuthi ngizuvulwe khona umbono wakho ukuthi wena cabangani-ke ngalesi sigameko sikaBobo, umfana wePiki okukhulunywa ngaso kakhulu lapha ey'nkundleni zokuxhumana.